Oh uNkulunkulu wethu, mafunga angajiki. Oqala kukona konke, odale konke. Akaze kwaba khona uNkulunkulu emva kwakho. Akekho uNkulunkulu oyakuba khona ngaphambi kwakho. Wena wedwa umile, wembethe amandla njengengubo. Ukwazi ukwenza ingilosi zibe umoya. Ukwazi ukwenza izisebenzi zakho zibe ilangami lomlilo. UnguNkulunkulu ophendula amafu abe ubhuqule iy'nyawo zakhe. Izulu elihlalo sobukhosi bakhe. Umhlaba oyisenabelo sey'nyawo zakhe. UnguNkulunkulu omuhle oveza isambulu esisha isikhathi nesikhathi. Inkosi yamakhosi. uNkulunkulu wengcebo yonke. uNkulunkulu odale konke. uNkulunkulu wokhokho. Nabantu abaningi esingabazi abadalwe kwamoya nasenyameni. Nezinto zonke ey'daliwe uNkulunkulu kuzo. uNkulunkulu namhlanje nakusasa uNkulunkulu. Bekade uNkulunkulu nayizolo. Inkosi, umnini mandla onke, ongahluleki ey'mweni zonke. uNkulunkulu oneqiniso, okwazi ukwenza konke ngeqiniso, kungabi khona ukucompromise iqiniso lakhe. uNkulunkulu ebumnyameni, emandleni onke asebumnyameni uNkulunkulu. Ayikho into emhlulayo ebumnyameni. Aphinde aba uNkulunkulu ekukhanyeni. uNkulunkulu kuwona wonke amandla asekukhanyeni. Ayikho into emhlulayo ekukhanyeni. uNkulunkulu noma isimo singavumi kumina, uNkulunkulu kubona bonke. Inkosi uJehova Jari, El Shaddai, uJehova Nisi, uMakadeshi, umafunga angajiki, ongabonwayo ngamehlo. uNkulunkulu umnini mandla onke, uJehova uSebawuthi, u-Alpha no-Omega, Yeshwa, egameni likaJesu. Awu Nkosi siyabonga. Ukwazile uNkulunkulu kusilonda. Bekhona abantu bembuso eminye kaSathane yobumnyama, ama-marine spirits, o-Jezebel spirits, abathakathi, abalwayo, abenza ukungcola ebumnyameni, bememeza amagama ethu. Kodwa wena uNkulunkulu, noma kunjalo nguJehova, uyasibiyela, bayasibona sivuka, bebethi asingavuki, bayabona siyaphumelela, kade besibiza ey'nkambini zabo, bayabona siyaphumelela. uNkulunkulu ongenza lokho akekho omunye. Awu Nkosi umuhle. Angikaze ngimbone uNkulunkulu onjengawe. uNkulunkulu ongadingi ukuthi aze abonwe uma enza into, kodwa simaziyo ukuthi ukhona. uNkulunkulu okuyena okhombisa abantu ukuthi uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emangalisayo. Awubheke Nkosi umhlaba wakho mkhulu kangakanani, nabantu baningi kangakanani, kodwa wena konke okudalile uyakwazi njengoba uzazi. Nezinto zonke uyazazi njengoba uzazi. Ukhona esikhathini edlule, nakulesi ukhona esikusona, nalaphaya ubonile ubile khona. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi sambulelwe lesambulo esingaka sokuthi sazane nawe ngegama likaJesu.